I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina eCasino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithintwa abantwana. Siyabingelela ubingelela babodokotela bakwesizwe babojabulile namhlanje sinomela bendabuko ozokhangisa umsebenzi wakhe ngikukhona ke la eThekwini unendaba seza kuyona eBrigham Market Shop number 272 ngiyakwazi ukuthi nimthole lapho ubaba Khwalo awubingelele kahle siyabingelela ubingelela ukhwalo kunabantu njengamanje abazofona lana ku Facebook bazothi babona ukhwalo ithini inamba bangakuthola yona bebengafuna ukuthola into ephuthumayo esizayo. Oh, inamba is 072 81 30 765. Baba namhlanje abantu babuka abagoma banomhlaba yini abaphathela nifuna ukuthini namhlanje kulo? La into engifuna ukukhuluma ngayo ngifuna ukukhuluma namhlanje ngozobuthe wemali. Uzibuthe imali. Yebo. Lo zibuthe imali uzobuza ukuthi umuntu uma ngudinga uzibuthe imali ngasangabusana ngikubolesha nolespeaker wanginaso ispeaker manje umusu uyamtshela wena ukuthi enze njani mithi unaso ispeaker esidala ekhaya. Lapho asifune speaker uzibuthe wemali sikwenza ngomhlume lokaNhloyela. Not say ukuthi mhlawumbe sobe sithi kulala erate ukhiphe uzibuthe werate no. Sobe sikwenzela uzibuthe ukuthi ubuthe imali kuwena. Ake sibuyele la ufuna umhluko sikhuluma ngomhluko Nhloyela sikhuluma ngemali uzothi umunye umuntu umhluko Nhloyela ngeze ukuthiwa into efakwe egubhini abantu abathwalayo uzophendula kanjani lapho? Umhlumo kaNhloyela mangaba ngikwenzela mina uzibuthe wemali umhlumo kaNhloyela ngisuke ngikwenzela ngawo uzibuthe wemali so mangaba usebenzisa wena uyinyanga njengoba kodokotela wena mhlawumbe ufake ezigubhini umhlumo kaNhloyela usebenza egubhini kuphela engacacisa lapho leyo ndawo umhlumo kaNhloyela usebenza nje entweni enemali udependa kuwena nyanga ukuthi wena usebenzisa kuyiphi usebenzisa esigubhini noma usebenzisa kuyiphi. Ngiyabuza abanye abantu bake babuza ukukhuluma ngomawuthi uma ukhuluma ngomawuthi ubuqonda ukuthi emawuthi ubuthini ba kodwa abekale mawuthi hayi bayasikhuluma ngomawuthi asikhulume ngemawuthi sikhuluma ngesigubhu lapho leso sigubhu leso esikwazi ukuthi sikwenzele imali sikukhandele ingcebo mangaba ufuna izinto zakho ziye phambili. Ake sibuke indaba yegubhu. Igubhu sesazi into eziningi ngazo bathi abanye ziyahlatshelwa abanye bathi amambe zifuna igazi lomuntu. Ake sibheke le gubhu khuluma ngami ukuthi ukhuluma isigubhu lesesazi. Uma uthi awuzohamba egcineni uthi nawo ufuna ukwenza into final. La kuma hoje asilisebenzise igazi mhlawumbe lomuntu yabo. Asilisebenzise futhi lembuzo silisebenzise lesigaba. Sisebenza nje wona nje kuphela nje kanje nawo kuphela. Ngiyabuza kahle uke bakhuluma lana ngentambo yemali, intambo yezitha. Akuhlukanisa ukuthi lo intambo le idonsa imali oyisiza umuntu ofuna inhlahla. Le ntambo le ihlukene le yabantu abanezitha. Ngokuhlonze le ntambo zombili. La ezintambeni mangaba ngizokuhlukanisela izintambo. Intambo le eyezitha ihlala kuwena la okhalweni. Esileni. So leyo ntambo leyo siyivuse ngelokuntana ngezinyo lengwenya nezinyo likashaya. Kodwa wena uzothatha mina ngisemakhaya. Kodwa wena ke mangaba umuntu osenkandla ngokusha kuzothatha. La kuleyo la umuntu osemakhaya mhlawumbe leko nkandla kuphi umuntu nje emakhaya. Akusho ukuthi wena mawukuthi mhlawumbe sikwenzela leyo ntambo yezitha wena uzofuna ukuthi uze nale yona. Hayi ukuthi into icustomize nazo. Awuzi nazo lezo zinto yimina engizithaka. Wena ufaka lezo zinto. Yimina engifaka lezi. Okay, qhubeka kahle. Yeah, so mangaba ke ngifaka lezi zinto ke izona lezi engikwakhela zona le ntambo le yezitha yasesileni yabo. Leyo ntambo le iba u2500. Asize kule mali. La kule eyemali mangaba ngikwenzela intambo yemali leyo uyifaka la kule ndawo le engalweni. Leyo intambo mangaba ngikwenzela yona ilunga mangaba nje ugebula noma mhlawumbe ubhala inamba lezi ko Superbet ko Hollywood noma mhlawumbe udlala ibhola ikulekelela kakhulu lapho ezintweni ezikanjalo.
Unkulu njengenyanga angikaze ngikuzwe sikhuluma kodwa singasifaki isibambelelo. Usasakhe isibambelelo. Isibambelelo omkhulu lezi esenza umuntu avukale ngaphambili ngasakha ngeke ngisiyeke ngoba abantu sebesinqume kakhulu imisebenzi yaso. Yebo mkhulu. Uthini kumuntu manje ongakabi naso isibambelelo kodwa aqhubeka eshela abantu angebazi bamqume lezi? Kumuntu othola ukuthi uyashayela ushayela eyintombi emakhaya uthola ukuthi azimqome bese ngamcebisa ukuthi makathole isibambelelo. Kuye ngeze kulaba athi umuntu no mina ngifuna ukuthi ngishayele lezi intombi lezo othola ukuthi zinemali eningi kodwa futhi azingiqomi. Ngamcebisa ukuthi makathole sona isibambelelo. Kuphinde kube zinsizwa lezi othola ukuthi zifuna ukugama abantu abangamatshitshi. Uthola ukuthi itshitshi ke vele lenekhanda elimkhulu ngoba phela usubele engazazi izinto zomaqomana. Ngalicebisa ukuthi kufuneka usithole isibambelelo. Ake ngikhulume lento ngoba phela siyibona emaphepheni ehamba kushiwo laba abafuthi bangaphandle bokuhamba bathi banomuntu wasekhasino kodwa sinamba bahambe benamathela amaphepha nokuthi wena uthini kubantu nawe usunawo umuntu wasekhasino njalo ngifuna lo welotho bathi umuntu ayefuna umuntu wenathi amthathe umkhulu azobhule ekhanda benokuthi wathi ngisafunana hayi umuntu welotho mina mkhulu wakhe usunawo ngoba yithu tutu una hayi nawo umuntu welotho. Okay, awuphinde ucacise kahle wena njengenyanga ubaba ukhwalo uthini kubantu uthi ngenze bangafonela into wrong bethi uchile ukhwalo wathi lo mthwalo ilotho kanijiki itelezi nje kanjani? Hayi ilotho nje ayidingi itelezi. Ilotho nje mina nje engakusho kubantu mhlawumbe abadlala yona ilotho. Ilotho nje ungazisebenzisela wena imithi nje enhlanhla. Kodwa hayi ukuthi ukwile. Kodwa nonse ukuthi wena uzothi hayi lo umuntu uqondene nelotho. Ilotho iya ngokwelakhi yakho. Okay, ngizwe ukuthi abantu bazi ukuthi ushilo baphakathi imali butho lothawala awuna but ubonye bazokuthola. Inamba bazokuthola kuyona khehla ke awusinike inamba yakho khehla. Inamba bazokuthola kuyona ethi 072 81 30 765. Baba Dr. baba Sizwe baba Jabulile siyabonga. Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amalotho, bawina ekhasino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana.